Insunu yonyoko. Ama-comment enu athi mina ngigxishwe imali emasendeni. Ningijwayela kabi nina mgodoyi, nina zinsha. Ningijwayela nje indaba yenhlunu. Ngoba mina bengili security la. Ngenza ama video ngigqoke i bullet proof. Ngenza ama video ngisemotweni yenkampani yama security. Ngenza ama video ngigqoke i uniform yobu security. Ngaze ngaxoshwa kuleyo nkampani ngabuya ngazonitshela zinsha ukuthi le nkampani ke ebe ebe ebengisebenza kuyo isingixoshile. Akekho umuntu owake wathi Makhanya la ku TikTok, owake wathi Makhanya awusondele ngapha, uzozama ngapha, Makhanya nakho awuzamela, Makhanya ubambela nansi imali uzama ukuphila uqhubeke nempilo njengoba uxoshiwe nje emsebenzini. Akekho umuntu owakwenze njalo. Kunalokho nakhamisa imilomo emide enuka amakhwapha, nazongihleka lana, nihleka ukuthi ngixoshiwe emsebenzini, nisho ukuthi mina ngixoshelwe uTikTok, wara wara, ngixoshelwe ukudelela. Kusho nina nihlekisa ngami. Ngelinye ilanga ngenza ivideo ngisemkhukhwini wami la ngihlala khona. Ngenza ivideo zinja nginganakile mina, ngishuthela nje ivideo, kanti ngoba mina ngiphila impilo original, mina angenzi lezi zinto enizenzayo o background oma filter. Mina ngiyimina, mina ngishutha nje noma ikuphi la ngikhona. Ngithe mangenze lo video kwabonakala ukuthi ngisemkhukhwini. Nabuya nazongihleka, nangihleka inhlinini lana, nagcwala yonke indawo, nangibiza ngesiphukuphuku esidumile kodwa esihlala emkhukhwini. Nina malebe. Ngithe ngijika lapho ngasukuma ngoba mina selo ngafika eGoli angilali mina. Mina angihlali, angiyena umahlalela mina. Uyabona? Le nkampani nje yama security ngesikhathi ngixoshile yathi mayiqeda ukungixosha nje azange ngibe umahlalela mina. Mina nga kwaqondana kwaqondana nokuthi kwakutrenda le ndaba le yasendlunkulu. Kwaqondana nokutrenda kwendaba yokuthiwa mina ngiyafunwa, kwaphuma amadidiyeli bamabutho omhlongo bagcwala zonke izinkalo laphana bathi mina bayangifuna. Ithe lonto mayifika enkampanini i24/7 ukuthi mina ngiyafunwa, inkampani yasabela igama layo ukuthi ngizobulawa, sometimes ngiyi on duty ngibulawe, bese kuthiwa uMax Makhanya obesebenza 24/7 udutshuliwe ufile, edutshulelwa ukuthi ubefunwa amabutho esilo. Ngithe ngithi kanti leyo nto leyo, leyo trend iqondana naleso sikhathi, ngaxoshwa ke, ngixoshelwa leyo nto enkampanini, ngangabisasebenza. Akekho kunina owake wangi-offerisha usizo, waqhamuka noncedo wathi Max Makhanya nakhu awusondele ngapha, nalu usizo lwakho, nansi imali noma nawu umsebenzi. Akekho, akekho kunina. Njoba namhlanje nikhamisa imilomo enuka inkununu nje nithi mina sengifakwe imali emasendeni. Ngokuxolisa nje enkosini le elokothwe umunwe wesilo. Ngase ngihlonipha mina umunwe wesilo, ngaxolisa kuyo ngokuyidelela kwami. Ngithe mangixolisa kuleyo nkosi kanti kuzoqondana nokuthi izinto zami financially vele sezilungile, zavele zavuleka. Maqondana izinto zami ezipersonal ezingaziwa ngisho ukwaziwa inina, ezipersonal zokuthi kade ngangisebenza eGoli, kwaqondana ke izinto zami zavele zalunga, zavele zaphuma, zavele zanginetha. Manje leyo nto iqondana nokuthi ngizama ukulungisa impilo yami, ngizama ukulungisa izinto neziphathimandla engayithukayo, kwaqondana nokuthi kuzobekwa inkosi ileya kwaZondi. Uma engabe ibekwa mina ngoba vele ngijwayele ukuthukana nje iphathimandla, ngayithuka lenkosi le. Mangiyithukile lenkosi, unembeza wami wangidla, unembeza wangishaya, unembeza wanginqoba, unembeza wami wangehlula, wayinqoba inkani, wayikhama ikhanya unembeza wami. Ngadecide, ngavuka ekuseni intathakusa, ngenza ivideo, ngaxolisa kule nkosi ebengiyidelelile, ngaxolisa. Manje na-ke uma ngabe leso simo siqondana nami, kulunga izinto zami ngapha, ngithenga imoto, senithi nina ngifakwe imali emasendeni. Amasimba lento eningitshela yona, masimba, amasimba omsunu lento le lengcile eningihlafunela yona, ingcili. Ekuhluphekeni kwami anikaze ningisize ngalutho, anikaze nje ningiphe ngisho isenti, nithi Makhanya awuvula amasende sikufake nawe na imali uqeda ukuhlupheka. Anikaze. Namhlanje seniyangigolozela manje, igolo igolo niyangigolozela, nithi mina ngifakwe imali emasendeni, kanti mina eGoli ngazela, angizelanga ukuzosebenza, angisebenzi mina eGoli. Ngihleli ngilibelo ukunwaya ukhwetha, angisebenzi mina eGoli. Noma ningijwayela nje ingcili, ningijwayela amasimba. Yekanje nina inhlunu ukungidakelwa mina, yekanje ungijwayela amasimba mina. Uyabona, mina ngizama ukulungisa impilo yami, ngizama ukuyiqoqa. Nina manje ningiphindisa back nina. Mina ngizama ukulungisa impilo yami, ngizama ukuyeka inhlamba, ngizama ukuxolisa kubantu engabathukayo, amakhosi especially. Nina nifuna ukungibuyisela emumva, namsuni ezinja, msuni yonyoko. So asiyekeke nje ukujwayelana indaba yesihlama segolo, asikuyeke nje ukujwayelana indaba yesihlama segolo, ngoba ngeke nize nilunge, ngeke nize nilunge emsuni yenu, ngeke nje nize nilunge. Lo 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 lengcili lena, lobuthuvi lo lamasimba lawa, lemhudo eniyikhomentayo, nithi mina ngifakwe imali emasendeni, inhlunu leyo, nhlunu leni ngitshela yona. Kusho thina ke singoMakhanya, nitshelwa yimina uDinsi idindi lizokudinsika kwesidikiselo sebhodo olukhulu makuhlatshiwe deke sato kuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo buphama phama izinqe zesidudlu uma ibhansiwe. Nitshelwa udengezi loncinda inkunzi emavava ihloma ihlaselane ingqongqe enqondo ngqondo enqobe ngoqhashaqalo gqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela. Nitshelwa ukuhlehla kwenqama kuyesabeka inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili. Ngitshela umbhongankunzi le mavava, umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi einhlanya, ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekise ngwahlabe ngohlamvu lenhlali bathatha. Nitshelwa yimina zinja, nitshelwa yimina zinja. Niyangizwa la ngihamba khona? Ngithi nitshelwa yimina nina, niyezwa na? Ningijwayela kabi nina, nanibuye nijwayelane kabi ngempela nina. Tshelwa yimina ke manje, nitshelwa yigaligove eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude biganga igulukudeke emgodini obugujwe oma ligajwe ngogandaganda onogada bayigada. Ha ha, Hunhla lamagqozo untombi zangigqozela usibindabinda nogilogonya umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma kubaba lokho angigqizi qakala. Ngitshelwa yimina. So angifuni nje, angifuni nje, angifuni nje sijwayelane kabi. Ngizama ukushintsha impilo, ngizama ukulungisa impilo. Cela ningangibuyiseli lapha, please, ngoba ngizohliphizisa yonke into mina la eSouth Africa ibheke phezulu ngingedwa. Mina ngizohlakaza yonke into, ngisunuzise, ngihlunuzise yonke into la eMzansi. Mina manje ngijwayela kabi, nifuna ukungibuyisela la ngifuna ukuphuma khona. Ngifuna ukuyeka inhlamba, ngifuna ukushintsha, ngifuna ukuba decent, ngifuna ukuba right, ngiphila impilo yama celebrate. Manje nifuna ukunginyela, ningigibela la enhloko, ningichatha ngimile, msunyonyoko. Uyayivaka ngoku. Uyayivaka ngoku.